Konke okudalwe uNkulunkulu kunjani? Is good. Yazi ngifuna ukukhuluma nomuntu la olahla umuntu. I want to speak to someone Ngifuna who's ukukhuluma nomuntu rejected somebody olahliwe. and to somebody who's been Ngizothi na rejected. uNkulunkulu ekhuluma Saying kahle here is namhlanje God kusuku. speaking well today. Ezethe okudalwe uNkulunkulu. He says everything that is his Kuhle. Creation is good. Khona umuntu othi noma ebaka umbono mayeke There's someone waphawula even when yena he speaks, kuthiwa when thula wena nakuthuliswa he's uthuliswa always ngempama. told to Ngizothi keep quiet uNkulunkulu with a usabalulekile. smack. I'm here to tell you you are still Khona umuntu important. obalelwa ngisho ukudla. You are even Mayeke wathi told uthi ngizothi mina not to uNkulunkulu eat as awubalelwa much. lutho. Khona abantu I'm here to tell abahleli you in the bahleli house of kanzima God, emakhaya. Uthi there are ngisho people who amanzi are balosha not amanzi kuthiwa well ngathi even ugeza in their njalo. home, Kuthiwa even ngathi when they take uphuza a bath, njalo. whatever Ngizothi they mina do uJesu is not. akabalelani. I'm here to tell you that Jesus Azathi does not umshayeli count. ongasibaleli amacala ethu akathe nokukhonza okuncane kwayenawo onginika nihlupha ngokuthi niyavalelana izulu nina bazalwane. Unfortunately, you are Umuntu uma kwakubona nje esimene siwukuthi akaphinde kuwe abuyisane noNkulunkulu noma mfundisi umphathe sebuyisene noNkulunkulu, kodwa wena ngoba wazi ukuthi wake wathakatha, wazi ukuthi namanje usathakatha, ukuthi ngoba nje noma umasefeba wazi ukuthi noma namanje usafeba, shuthi umuntu kuwe akaphenduka, akarepenti, akathatha abantu bazalwane. Lento abantu abakwazi izoshintsha namhlanje. Haleluya. Nina niyavalana, uNkulunkulu akabalelani amacala ethu, akadeli nje bazalwane, akakubaleli, kodwa thina siyakwazi ukukubalela. Thina sikutshela ngisho nanonyaka sithi 2014 2014 wena wako wonecala wako wanukeka, sikubalele sithi wena wakwabonakala wenza ukuthi, sithi wena kwakuthiwa wakwahushula isisu wena. Mase sifika kuJesu, sifika kuJesu athi zesuliwe zonke izono zethu, angabe sasibalela nanesisodwa. Keep count of any sin. Thina abantu la kwangangeni khona abazali bakho nawe ungeni, usho kahle ukuthi satshelwa kahle, abanye bakwenza lokho ngisho sebethatha uJesu. Haleluya bazalwane, athi laphana ngeni ngisho umkhulu wayehambe eshilo ethi thina nalabana asinakudlelwane, kanti uJesu ubani? Who is Jesus? Ngoba uJesu simkhonza ungena la kungangenwa khona, aphume lapho kungaphunywa khona. Haleluya, ungu-Alfa no-Omega, uyisiqalo nesiphetho uJesu esimkhonzayo. The Lord that we worship. Ngizomemezela la esikhawini. I'm here to announce in Esikhawini Ngizothi konke okudalwe uNkulunkulu all kuhle. that is created by God.